Yasho afethu is your boy Fat Boy Slim afethu ya vandag vele ngivale njami mfethu usiya emshizi namhlanje akekho due to unforeseen reasons bafethu. Yeah, shay episode vandag vele ngithola mfethu ya. Kutholakala mina vele bodyguard yakhe mfethu uthi ngimshayele intonyana khona abantu abambizile mfethu ya. Sidabeni. Yeah, sengibuyile mfethu ya ngiphethe sister yona ke usibizile mfethu nangu ke usithujuza. Sanibonani, Rethabile waseSICEDA. Ngize ngendaba ngizele ukuthi izongisiza ngiqoqe beef nomunye usisi kanjishula iPhone yami. Bani kama losisi? Andile. Hayi ke uhlala kuphi uAndile? Uzongitshela yena ngazi. Wena methi imlande maye ungasitshela uhlala kuphi? Uhlala eKenza. Kuphi? Ema3. Hayi. Ngitshela injazi yami ke shaya ispan mfethu uthi wena ibeef eliqaliswe yini ke? Xolisa ukuthi mina ngihambile ngayicharge iPhone yami kubo. Mase ngibuya ngiyilanda nje iPhone 7. Manje uhlala ubani lendlela? Uhlala ubani? Angimazi ukwazi ukuhlala ubani kodwa mina ngihambile ngayicharge iPhone. Mase ngibuye iPhone ayisekho. So wena ucharge umuntu inongamazi bese ukuthi ifoni yakho vele izoba secure? No, ayikuthi angimazi. Umngane wami wasesikoleni so like I thought ukuthi bese abangani kanti no. Lokho nje wenza amasimbi lahla iPhone yami. Uyitshontshila kayilahlanga the difference. Yazi ma subscriber sombiza ke sisikandile ke sibheke ukuthi ke hanjiswa yini le ndaba. Yeah, mfethu ngibuyile fele nayo sisilona fele uzosithuthusha yena fele mara yeah. Nyamazi vele ama iPhone. Hello siswami. Hello. Njani? Ngiyaphila. Ngibizela udaba file lona ish. Yeah, inzima le bathi wena iphatha ama iPhone abantu hey. Good. iPhone. Yeah, sibiza umunye usisi. Ungene edabeni isikhathi yami. Manje ngitshela musu yangijaha relax. Yeah, ngibiziwe yana bathi ish wena usithana nama iPhone abantu akubambisile bathi uyo charge ayibonenzo kwakho. Yo, ngombizo lokho siqede manje le beef. Yazi angizwani nendaba. Yazwa nendaba. Makuyazenza msana ama iPhone abantu. Yikho ngithi umbize siqede. Simbize ke. Yeah, nami lo sisi ke ufikile. Sengifikile ke. Uye lo. Wahle. Hleka nini sengisayo. Sisela iPhone yami singayibisa yona. Singayibona le. Angazithola ngicela ngicela iPhone yami. Uyicela kuba? Ngicela iPhone yami. Relax. Ngicela iPhone yami ngangiphaphela. Ngicela iPhone yami no. Uyicela kuba? Ngiyazana. No. Angathangazi ke lamanzi. Awumazi. Yekela mama ngifuna ukusihlekisa ngabantu base-TV yekela mama sikutshela ukuthi kwenzakalani vele le lo muntu lo besingabangani angisungumuntu ngizoklapha no ngizoklapha no relax uzo awukaga ufuna ukubona na ngoba yona last biscuit to crack so imaka kancane yekuphapha hawu okay shop sikutshela kwenzakalani le vele besingabangani mina no girl okay sasabangani bese wazo-charge iPhone ngithi yazi leyo nto leyo ukuthi phone yakho phone yomuntu ilahleke kimi and obviously angeke kube mnandi vele namanye ngithanda ukuthi phone yami ilahleke kube uyathola mara vele lento ukuthi angiblame bekazo charge lani ngithi ke joye mina u-charge ngithi ilahleka kanjani iPhone ikhona endlini ikhona endlini lihleli phansi ilahleka kanjani iPhone lakho awuphumanga nami asiphumanga siyi-2 iphone yakho isa-charge iphone yakho isa-charge umama akhe akekho endlini yekela manga ngena angafaka umama kulo indaba lesi ngicela iPhone yami ngicela iPhone yami singacela kubani singangicela kuwe ngoba i-charge yini uyi-charge ngithi bambisa Kuhleka kanjani? Kodwa ngiyobani ngazi mina lapha ngazi mina ngazi wena if wazi mina yiwani wayimele u-charge iPhone yakho kanjani iPhone? No sikutshele i-iPhone i-charge iPhone 13 angazongitshela ngale iPhone yase DM4 price at least the iPhone at least the iPhone wena nayo 7 iPhone 7 13 nangilahla iPhone 13 nama camera ingaki i3 plate somva iPhone 13 ngokhosisa abantu fona ke iPhone 7 ngithenge nge-3000 DM4 price bese i2 makabheka le phone le angitshela umuntu ukuthi jo mina i-plug there's a plug for iPhone so iPhone ngama WhatsApp ayingozi yona nakhona bangithile ngithathela ne-1000 for leyo iPhone leyo ayina ne-quality relax ayina ne-quality okay shop as long as kwi-iPhone yami ngicela iPhone yami singaboni bantwani bangaka ngicela iPhone yami ngicela iPhone yami ngicela iPhone yami ngicela iPhone yami bounce. ngicela iPhone yami
Usilona uyahlupha nawe. Asali nomzimba nami nginawo. Hawu. Hey nawe. Mina Ngicela ngisituja wena bidongo. ungangibambi. Hawu, ungangibambi ngosukela. Uthi khambani usisi. Yazi yangihlekisa nje le ndaba le. Sengizwayindlala. Yazi indlala. Kube ngiyibuza kuwe. Manje iPhone level etholakala vele endlini. I-iPhone ayitholakala ngazi bakozoyifika. Ithathwe ubani? Yeah, yinto ngibuza ithathwe ubani? Hawu, ithathwe ubani? Angazi lethi indaba ze-iPhone siphume siyi-2. iPhone asale endlini ngiyacharge. So manje bazoyidimanda yimi besi2. Mana yiwo mnganami hayi siswamile isikelem sakho mina ngisithole. Uyetshontshile, uye nobhubhani. Nime ngitshontshile. Hawu, asamsekithi. Angikwenza ngila besitakadeni. Qola amaphela. Ongitshela yabona kini. Ningambona kanje uqola amaphela. Qola amaphela. Ungazongiphaphela, qola amaphela. Ngizomtshela uyazi ukuthi ugezela nasebhaketini. Angazi ukuthi hayi mina lokho angiphaphele kisini namaphela kuyabukeka. Ngizokwenza ibholisuthi ugezele ebhaketini. Right. Lethi esikhulu mina ngizangihlonipho ehamba nawe usobakho baba hayi. Manje ngikhinza baba. Ngathi indoda. Mina ngikhuluma izindaba. Ngathi indoda uyazi indoda. Ngizongishela we-view once noma nini. Okay, sharp. Ngicela iPhone yami nje kayi. Ngishap. Ngicela iPhone yami. Ngicela iPhone yami. iPhone sicela ikubheka angithandi commotion yenza. Wo, beside commotion. Asilungise. So bengikhiphele iPhone yazi noma ngathiwa ngiyithathile iPhone ngilayile ke. Uyithathile. Uyithathile iPhone. Uyithathile iPhone yami. Lo mantombolo. Hawu. Hawu. Wena ungena ne-hairline ungangitsheli ngama-ejambashile relax ejambashile ungazongitshela bheka yafo yakho nembobo see-through angazi akho lento le bheka imbobo ama-patch ngathi ubabhekile ngenhloko waphinde endaweni eyi-1 ngale phone ngizomkhipha lo Bathi ama-address ayilala kamuzi. ngizomkhipha lo Bathi ama-address vele ubaba ngathi abakhona abantu abenza ama-address angazi ukuthi into ehlesayo ehlesayo vele mina kanye ngize ngifihle ngithi address light vele ke mara isanyathi ogeza manje. sangathi ogeza nokwenza ama-edge wena amaphela lelo Uma imvula menganetha ugwebo. yoqala ngami uvula ama enganetha vele uzoyehla ke shokho Asho ukuthi ngizo-ama wena ke inkathi zemvula. Ivele ngithi buso bami ukhimasi khona lapha ekanukula my sister manama. Phela nibahle kanjani? Ngiyadlala. Sihlusha ikhamera la futhi satholisa ama viewers lapha ekhaya like usilawa futhi siva indaba lena Sisungangiphapheli ngokuphela grade 7 ngayifo. Phela grade 10 ngayifo. Angiqedi banje. Phela grade 10 ngayifo. Ngithola indaba le. Grade 1 ke. Grade 1. How 21 ku grade 10. How kokwe class. Kokwe class. Ulangakhi ke Umuntu ulangakhi ke. Na ungathi into so. Ungathi umntana omncane kanje uthi into so ngizophoka. Ngobusongo ngizophoka. How uzongiphoka. No. Thi ngena grade 9 guys. Because like thingene guys ngena grade 9 ayikho lento yokuthi ngiphele grade 10 grade 4 angazi uyithola lento leyo spread amaformats just because mina ngikhipha indaba zakho zokuthi uhlala emkhuphini manje like angilwangi vele mina guys ngintshela ukuthi mina ngihlala emkhuphini ndazi ngigeza ngebhakede aningitsheli mix nombhedo wescape ngithi uyifakini nombhedo wescape uyawa ngithi mawugibela shit itina ngicabanga sengigibele umbhedo wami khala amathikithiki yala kanjani ibring isikhala asilungisi yini umbhedo escape akatosi nokutosa maka kuma kuthi umuntu wakhe ubabonise indlini zabantu uyabona ukuthi ashembi ngokuthi so shep mina umuntu apuyeza azolala ngaphaya kula mbhedo wayo uthanda lesiwanenza kanjani manje ngiyitina Okay, sure. Hello, sis, you have reached your limit and reach my limit. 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 Bounce. What's with that? I'm pushing the engala. No. Ufuna ukubona? Yini wenzeni? Ngani? Silungisele indaba seswa.
phani 3000 umniki usisi wami yambona ay chest ngala iPhone ya DM for price so phathi uyajump so ba o yeah amaqiniso vela awakazi wabamnandi lungamaqiniso vela buhlungu DM for price right wena iPhone yakho awungenoki ingozokuphuma ngenoki noma ngaphathi no 3000 right esenga sekuba kune Apple DM for price kune Apple yebo kodwa yazi quality yakhona lunyela ngathi lakho elimela yi1 sure yebo right on the left angazi left yabo ukuthi azikhazi okay sharp bheka ke athi sisoma uzokunika into yakho kahle hle kahle maye uyamqolela uyazomnika ngithi uzophandipla sobona you think about it thinka kanjani about it makalethi imali khama ke ngizo into yakho kahle hle kahle maye uyamqolela uyazomnika ngithi uzophandipla sobona you think about it thinka kanjani about it makalethi imali khama ke ngizobona ukuthi if ngiyamxolela noma ngiyisenzana mama viewers amafika it's okay like me kanjani manje ma viewers sizobona ngepart 2 ngizobuya ngizokuvela istory time ngintshela if uyibhadalile noma ngayibhadalanga uyavuma sisi wami awazi angazama ukuthi angazongicabangela ukuthi ngizomupha imali yakhe ngoba ngeke ayithole udombe lakazi uzoya ngenhliziyo yami ukuthi athi uDome yamyeka umdom yamyeka akabe ngishaya impama mina wena ngabe awukayenzi yesisi wami ngimgibeli kahle kancane la ngizingela kungawa kodwa uphinde uvuka sithithile mara kunuka ngomlomo une toothbrush ngithengele ngiyabekeza yonke le episode ngishone mic yami hayi no sizwile hawu le mic ngibekezela maka ngigibela ngishaya ngempama bekungathi ngizofeyila athi DM for price ngoba nje sila le store ngikhaya okay hayi sharp ke sharp sanibongela yazini ayiphele nje ayiphe hayi sanibonile bafethu laba hayi asinandaba nabo laba hayi bakhuluma kakhulu bayapepereza ngiyacala ubona into eso bafethu nosiya emshezi le hayi liyakaza ayibona bafethu mara ya bafethu yazi thank you for watching subscribe bafethu notification bell tell your friends to subscribe bafethu yizo